Sonke ma-Afrika isicelo sethu siyafana. Sonke sikhulekela unyaka ozayo ukuthi uma ungena ungene nokuhle, ukuthi uma uza uze nokuhle, noma usuyophela futhi nakhona uphinde uphele nokuhle. Sonke sikhulekela unyaka ozayo ukuthi laba abanamajazi ebebekade bewambethe sekuyisikhathi sokuthi bawathunuthe bawasebenzise. Sonke sikhulekela ukuthi laba akade benamabhizinisi sekuyisikhathi sokuthi amabhizinisi abo bawavuse avuke adlondlobale. Sonke sikhulekela into eyodwa. Sikhulekela ukuthi laba abangasebenzi ngonyaka ozayo uma uqala ubanikeze umsebenzi bona basebenze. Sonke sikhulekela into eyodwa. Sikhulekela laba ade bengaphumeleli kulo nyaka ozayo bevele bephumelele ukuthi kanjani kuyobe imikhuleko yethu. Sonke sikhulekela into eyodwa la e-Afrika. Sikhulekela ukuba right kusasa kunayizolo. Sonke sikhulekela into eyodwa. Sikhulekela ukuthi kube yithina esizovusa umndeni, sivuse amakhaya. Sonke sikhulekela into eyodwa. Engathi laba abafuna ukuya emavasi bona sekumele bengqongqoze behambe beye emavasi. Sonke sikhulekela into eyodwa. Laba abafuna imisebenzi hhayi sekuyisikhathi sokuthi bavuke bahambe beyofuna imisebenzi bazoyithola. Sonke sikhulekela into eyodwa. Sikhulekela ukuphatha imali kusasa kunayizolo sisahlupheka. Sonke sikhulekela into eyodwa. Sikhulekela ukuba right empilweni.